makhadi biyelela abasathelele umgwaqo babukele makhadi biyelela kanani ingwe ehlezekile babukele-ke namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu wathi ucela simsize simphelezele kodwa-ke babukele nani niyazi anginamaningi angile ngamanye ake sinikeleni khona before sinikeleni khona babukele ngicela-ke singakhohlwa ukusubscribe si-like babukele bengizacela ukunazisa ukuthi ubaba lo behamba nge-wheelchair lo becela ukufunisa umndeni wakhe sesiwutholile sikwazile ukuthola usonto saphinde futhi sakwazi ukuthi sikhulume nogogo kahle kahle ugogo wakhe ubaba umaka baba wakhe sikhulumile-ke naye wase wathi-ke kumele sihleleke ukuthi simisa kanjani-ke khona-ke kubo and babukele sicela ukubonga kakhulu kunina nanokuthi abanye bakwazi ukuthatha ividiyo bayiphose kwezinye iy'nhlelo ngicela nje ukubonga kakhulu ukukhombisa lokho ukuthi kahle kahle nabantu abakulolu hlelo nani niba involved kuyinto esiyenzayo ngicela ukubonga kakhulu usibonelo wakadladla lona ngifonele uhlelo ngabiza uhlelo kuba lingisiza lana kunensizwa lana eyangithembisa umsebenzi ngakhipha 3500 ekuqaleni kukaNovember ingithembisa ukuthi kuqala kaDisemba ngizongena okusho ukuthi-ke ukuphele kuDisemba usuzophela nje ngiyibone ingithembisa ukuthi ngoJanuwari noma kanjani abazoqala nje nami ngibona phansi manje lensizwa ngisayithola efonini uma ngifika ngisho kwayo kuhlezi kuthiwa ayikho njengamanje-ke siyahamba-ke siya kuyona-ke siyozama ukuthi sikhulumisane nayo uhlelo ilona elungisiza ukuthi ngikwazi ukuthola le mali nami ngikwazi ukuthi ngiyofesa kanti nginabantwana abaningi njengoba basebenzi nje kumele ngibone ukuthi abantwana bavezelani nanokuthi-ke nami ngikwazi ukuthi ngiphinde ngifese ngale mali ngiyabonga kabanje Thini manje? Mfethu njani? Ngiyaphila mfethu. Hayi ngapha ngamakhamera nje mfethu. Mfethu size kuwena. Hayi ngeke. Ngamakhamera bonti mamekeni. Muvalelani. Ngamakhamera phela. Ngamakhamera Ngamakhamera. Yene. So avala amakhamera. Acimeni phela ngithi mangivula la sicimile amakhamera. Okay. Asecimileke amakhamera. Lalela baba sifuna size siphuthe umnyango. Hayi mfethu lo muntu uyashutha lo muntu nje namanje. Uyashutha lo muntu nje namanje. Mfethu, mawumazi lo muntu. kade ungibalekela. Hayi ngiyamazi umazi kodwa mfethu wena mfethu mawufuna ukuza kimi kumele ungezi namakhamera. Mfethu kade ungibalekela. Cela ungena sifuna ukubuka ukuthi ubuko abantu. Hayi mfethu awuyengeke. Makhamera nje cha. Yo, manje uyalwa. Hayi angini lamuntu mfethu. Nawu usibaba umnyango wami wena. Baba uyalwa nje na. Angini lamuntu. Angini lamuntu. Manje wenzani? Ningoba nini first? 1 2 3. Nangu umuntu engimazela sokuchazela size ngani. Walwa nje. Cha antetele yena qala. Tetelani yena. Kanjani Ngikhuluma nomuntu engimaziyo. Ngaqhuluma nabantu engizobheka amakhamera ngawazi. Lalela. Musu kulibela usithatha ngale ndlela yakho. Akusho ukuthi ngizolwa bafethu. Cha wena osiluyisayo. Ngizolwa phela manje. Wena osiluyisayo. Bafunda ukulalela mfethu. Uma ngithi vala ikhamera valana amakhamera. Sivaleleni ikhamera. Asho ukuthi andinama ngenike la. kade ngangifika bafula ngingakutholi ngidinga imali yami Wena unenamba yami wena. Ngiyakufonela awusabamba ama calls zami angithi. Umuntu engamvumela ngenela endlini uyi1 bafethu. Lo ngimazi. Hayi nomba. Yima phela ngithi siyongena thina ukuze silaleleni story ukuthi kwenzakalani. Ivala ndiyana. First. Sicela ukungena ke mfethu hayi ka. Shuthi kuyaliwa bafethu. Shuthi kuyaliwa. Asili nawe. Ngizowuyenza. Cha, asili sikulisa kanjani? Wani usungena ngenkani nje. Sicela ukuhlala phansi silungiseni kahle lento ukuthi sizoxoxa kahle ukuthi size ngani ba cela usondele. Ngifuna ukuzwa. Bayihlala la. Right. Shuthi ngizoloku ningishuthile nje. Nasekushuthi. Sizokuchazela ukuthi size ngani. Okay mfethu, ikhamera ibhekise kubantu ohamba nabo. Kanjani manje ngoba imeli ishuthe sonke. Nami? Ehele. Hayi, awengizwe madoda ngithini? Njani baba? Yaphela. Yebo ngicela ukuthi ke siqale sibike thina. Mina ngingwanyedle ezinye. Hamba ngaphansi kohlelo umgwasela. Sihamba nanangu mfowethu osibhalelile. Wathi unenkinga nawe. Ngithemba ukuthi umfethu uyamazi.
sazana nje kakhulu. Okay. Ngicela ke mfethu ulibike udaba lakho ukuthi kahlahle yini esilethe la kulomfowethu njengoba sila namhlanje. Okay. Inkinga yami la nomfowethu. Sazana kakhulu, sazana kudala. Kuqala uNovember last year wangithembisa umsebenzi. Ngamnikeza u15 ngaphinde ngamsendela u2000 siseke transfer. Bathi uzongifaka kubantu abokuqala abazongena ngoDecember. Waphinde basishintsha istory bayisezo kwabazoqala ngoJanuary mina ngizobe ngiphakathi. Kanti wayengipressurize ethi angikhiphe le mali lelo ngoba ngaphakathi emsebenzini wakhe bayayidinga le mali le. Mfethu awusazi the story sikhuluma. Uyabona mina mfethu umfowethu ungakhuluma naye kahle. Wezwa. Sayikhuluma into yethu ukuthi ngizokufaka. Wezwa. Futhi nami kulento kulomsebenzi ngoba kukhishwa imali mfethu angingedwa. Wezwa. Futhi nami ngumsebenzi. Yabo. Kufuneka uqala abaphezulu uqala kumele behlele isikhala. Yabo. Ngoba sethi ngiyambalekela nje ngimazi uyithatha into ayikho. Manje isikhathi siyahamba umsebenzi awuthola uyaphela uJanuary manje. Na usasa ungena nje emsebenzini ngiphikiwe. Awusichazele ukuthi umsebenzi onjani mfethu ozomfaka kuona. Lapha engitokho khona mina imayini. Wezwa kumbe wage. Wezwa. Kunama process akhona. Wezwa. Kufanele kube nomsebenzi omkhulu before uthi kufuneka abantu abaningi. Wezwa. Ngamchazela lo mjini. Mase ngiyambalekela mina ayikho into ngimbalekela la yona lo muntu lo. Manje inkinga yami mina angisawudingi lo msebenzi lo mdingi imali yami back. That's all. Angithi uyabona ke ngomfuna imali. Maphela mosumsondela cela uhletshana. Mina ngihleze ngifika la kwesinye isikhathi ngiyembona ukuthi ukhona kodwa kuvele kuthiwa awukho. Mangifonela wena awusa-answer ama calls zami. Usuyangicrossa nje njalo umuntu busy phela nami. Umuntu busy. Yes, ngangilo ngilinde wena mina. Mina ngitshela ukuthi yonke into angisadinga emsebenzi kudinga imali yami back. Lokho ke ngiyakuzwa ke mfethu, ngiyakuzwa ke lokho. Funeke nami ngiye kwabakhulu. Yes. Kumele ngiye kwabakhulu. Mina imali kodwa le nkulumo yethu ngeke kuze kube inkulumo wena ungifikela nabantu kanje. Kanjani? Phela thina ngithi sila sizosiza umfowethu ukuthi nikazo. Yekathi ulethe imali awunabo abantu abagade. Abo phela ngithi sasingabangani ngaleso sikhathi. Sakhuluma. Sephelile ungani bethu ngenxa yemali. Ngenxa yakho nje wena uyangicrossa wena usuyangibalekela manje. Mina ngenze njani ke mina izingane zami ziyalamba. Namanje uDecember ukuthi uJanuary uyaphela angilutho umsebenzi. Manje kuyinkinga ukuthi imali ngabuye. Phela wena wangithembisa uJanuary namanje uJanuary uyaphela. Wemfethu awumele. Lento ngeke izilunge mfethu kukhona abantu sebe u4 abantu. Sebe u4 kodwa into angiyenze nomuntu oyedwa. Angisadinga emsebenzi ke mina manje ngidinga imali yami back. Nakhona uma kuthiwa uthola umsebenzi uyofika nama security kanje. Kanjani? Nakho phela imkhathile nje. Simgadile thina sifike naye. Bengingamfaka ngani yedwa endlini ngoba ngifuna ukukhuluma naye yedwa mina. Yini wena wafuna ukuthi uzomkhuluma naye wena yedwa? Nizokhuluma nobani? Njengoba sesikhulume sobabili. Kade ngangifika uyamuzwa nangu yasho. Kade ngangifika namakhozi ami awusawabambi. Isikhathi siyahamba. Izingane zami ilandwe. Emafonini umuntu obusy mina. Wes. Umuntu obusy mina. Manje yini pho ikujulikisayo? Ngeke mina ngithemba umuntu la. Angithemba umuntu angisathemba yena ngoba esengifike nabantu engabazi. Ngoba ngishuthwa nje ngiyazi ukuthi izosiwa lezo thombe. Noma mhlawumbe ngiyongiphosta ngibiza isigebengu esigcwele umhlaba wonke. Yakuthi hayi akukho njalo. Mfowethu, into umfowethu ayichazayo uthi ucela imali yakhe akasafune umsebenzi. Akasafune umsebenzi impela kunjalo. Mhlambe understand lo nto. Yabona futhi ngiyakuzwa. Izingane zami lami. Yes, ngiyakuzwa. Wena mfethu into engizokusiza ngayo. Yes. Ukuthi ngizokuzamela indlela ukuthi uthole imali yakho. Ngeke kuphela mhlawumbe noma 3 days. Imali. Siyaqeda ke lapha. Siqedani? Siyaqeda lapha. Yini siqedani? Ngani ngenzela futhi ningishiye bafethu endlini. Mina ngibele kusasa ngiyofesa ngizogibela ngani umuntu ona 3 days. Ngoba kusasa kubele ngigibele ngiyofesa. Manje bona ngithathe manje manje. Phombe yini wamusuku? Ngaba ukuthi yazi bafethu. Yini nomfuna ukulu? Cha phela sibona usuku. Ngizolo kanjani nawe nginacala nawe? Cha okay nomfuna ukushaya. Ufuna ukulwa nami? Ngeke ngizokulwisa. Wes, wena ngiyakutshela ukuthi after 3 days uyithola imali yakho ngicela ningishiye. Yini ezoba isho ukuthi after 3 days uzoyithola imali yakhe. Akakholwe mina. Kunini ngangifika akakholwe mina. Kunini ngangifika umba. Ima usekholwe wefethu awuchaza ukuthi angithi wamnika imali. Eqaleni kaNovember wathi mina ngizoqala kulabo abazoqala ngoDecember ukusebenza. Walahla ithemba la. Walahla ithemba. Wasejike singimbona mina eseqala ukungibalekela lapha. Wathi hayi ngoJanuary abazoqala ngoJanuary.
uphakathi uyaphela uJanuary kade lawe elinye ithemba lesibili kade ngangifika elesithathu nango-ke sethi mnika u-3 days uzokunika imali yakho uyamthemba wena kuloko mina ngisamthembi ngoba ngihleze ngifika lana ngimtholi kodwa ngibona ukuthi ukhona ngibona ukuthi mina nje ogoqwayo la ngisho ifoni yami akasayibamba akasabe ngisho back wena mawufika ama miss calls wena mawufika la ufike ukhulume nobani okutshela ukuthi ngisuke ngekho ngikhuluma nonkosikazi wakho hayi yabona mfethu yabona uyena ovela la eminyango manje ingeke semsebenzini ngabe yayikhulumela afakazi wemfethu wena usuku khona wena wemfethu ngicela ukubuza-ke mina angithi uyawuphika lo 3 days engisho mina hayi ukuthi siyawuphika ku-3 days awusathembakele inkinga yithemba wena mfethu angithi uney'ndlela zokuphila angithi uyasebenza ya mhlawumbe unayo enye indlela owenza ngayo enye imali angithi niyazana naye impela kunjalo sicela usichazele mfethu umfethu ukuthi kahle kahle umazi kanjani uze umthembe ngemali engaka okay mina umfethu siphile kakhulu nje naye inkinga nje sekule inkinga yale mali lena nale ndawo yomsebenzi umfethu usebenza kahle lapha asebenza khona aphinde ahlanganise nesithuthu futhi yabo ngenxa yokuthi mina sikhona lapha sakho umfowethu abuya ahlanganise yebo lesi silapha nje emnyama kodwa lo muntu uyahluleka ukukhipha imali yami kodwa ebeyenza everyday awufethu yini inkinga yokuthi ungamniki imali yakhe cha imali yenza njalo bafowethu ngiyangizwa ngithi mina after 3 days bala kuzoyithola ngithi mina ithemba lelo okwanginikezana alisekho kuwena awuthembele lokugcina-ke manje okay angithi uyabona ngoba ngithi 3 days yazi ngishiswa yini ukuthi ngoba nami ngithi ngifune phambili la ebengisekhona imali ukuthi lo muntu akasawufuna umsebenzi angithi wanika ba imali nganikeza yena ubhuti nganika u-1500 ubani wakutshela ngokuthi kumele kukhishwe imali uye umfethu wamtshela kodwa yikho into engakuchazelanga yona kanjani mfethu ukuthi i-process yakho nihamba kanjani wachaza mina ngamnikeza imali eqaleni kaNovember wathi showcase maqala uDecember ngizongena naleso staff mina okay ngabona useyaqala useyangibalekela manje ngase ngimbona wathi hayi bodi noma kanjani kwaba zoqala ngoJanuary uphakathi imali yakhe ikhona imali ngoba wathi sihambile labantu yayiye kubona naba basayibuza ukuthi hawu umnikazi wale mali uphi yabonayo you understand ngiyakuzwa lapho umfowethu uyenza njalo imali ngesizothu ngosuku umsebenzi wakhe wesibili lo ayihlanganisela ngawo akasanginikeza nje noma into encane-ke list ke azi ukuthi ngifuna imali yami ngisawudinga umsebenzi okay mfethu cha yabona mfethu okwesithuthu mina into yokuthi ngisuke ngiyizamela eceleni yabo ngiyizamela ukuthi nami umndeni wami yabo umsebenzi yebo umsebenzi ngiyasebenza kodwa manje hayi ukuthi wena ubona ukuthi nginesithuthu wena bese ubona ukuthi nginemali kodwa manje uyazi ukuthi mina ngisebenzi nginey'ngane yena uhleli nginey'ngane ezimbili ngihleli kodwa ngiyakutshela nawe 3 days bafowethu 3 days ngizobe sengimnikeza imali yakhe kanjani hayi konke-ke mfethu sifuna kulale kuyena umfowethu mfethu 3 days ngizobe sengimnikeza imali yakhe uyena umuntu okumele akhiphe isolution la yale nkinga esibhekene nayo kodwa mina ngizokutshela nje iqiniso mina ngeke ngikhohlise-ke mina kuthembi cha futhi yimi ke engayenza ke kanjani ngoba kube nginayo imali manje ngabe ngiyamnikeza ngoba usenama security yini singabambi isithuthu ke wenze njani uzwe kahle esithuthweni hayi bo angisidayisi nje isithuthu uyabona lo muntu uzafunike nemali yami ngizomthemba kanjani ke lo muntu ke hayi kodwa masuya ngaseyithuthweni ngefana lokho ngeke ima uthi wena usidayisa isithuthu Cela phela nakunjalo after 3 days uzosithola isithuthu sakho back hayi mase unginikeza ucash wami bese ngiqhubeka ngisebenze ngani bese ngiqhubeka ngisebenze ngani mina ucabanga ukuthi mina ngihlele ekhaya ngisebenzi mina kukanjani mina ngikhipha kodwa cha ungayithuthweni mfethu cha lapho ke ayiphela ke ngeke ke lapho
angisakuthembi ayikho into mina esengiyithemba mina yakho ngoba namakhoza wabamba uyangibalekela mangifika la asonkosikazi wakho akazivuli ngisho isicapha kakhulu sivula kancane emezwe emebona ukuthi mina cha phela usho ukuthi usukukhona la endlini hayi uyadlala wena kodwa yabo maswethu thuthuni ngibalo wami hayi ngicela ukusibamba ke isithuthu hayi ngeke isithuthu egora zakhe engakanani isithuthu asindawo isithuthu hayi bo kusukela ngoNovember mfethu ubaleka nemali yami hayi ngeke bafethu ngeke khohlwaneke lapho khohlwana uma ngabe mhlawumbe uqasha igora ngoba wenzela ukuthi nizolanda isithuthu lesi ngeke hayi bo ngathatha imali yokugcina yengane khohlwa hayi ngathatha imali yakho uzokukhokhela kodwa ungabali ithuthu sengangaki mina ngifika hayi impungusho sekungangaki mina la shuthi inhloso bekuyisona isithuthu hayi yabonaka ukuthi wena ingenxa yokungathambekali kwakho ingakho usuzela ngenye into hayi bafethu yabo wena awuthembakele ngathi kuzomela ishiyane ke manje kanjani iqonda ukuthini manje iqonda ukuthini izomela ishiyana ake benzofuna imali yenu ngiyasho ukuthi ngizoyikhokha nini ima kodwa mase kubalwe ithuthu sekubangaki ungithembisa ukuthi ngizomnikeza emva ngalokho uvele washintsha ngiyasho after 3 days mfethu mase ngikhulumile nabantu esashera nabo imali kanti le mali oyenza ngesithuthuzi kanti yini ingane zami phela le ingane zami le mina ezami ingane lami yini ungayikazathi la kuyile mali ethuthuthu and then uzothi-ke uma usuthole le enayishera uyobe usuyiphesha ngale phone thanini-ke ngiyezeni leyo 3 days futhi ngisebenze ngasithuthu ayikho-ke leyo nto-ke isibona manje ngifuna usithatha hayi ngeke bafethu ngeke lapho impela ima no bafethu aphela ishiyana kanjani manje wena ungitshela ukuthi izola uyenzanga nje imali ngesithuthuzi awukhiphi ngani leyo mali ngabe ngiyakunika ubikhona bafethu ngiyanicela ngishiye please lokho ngeke sikwenze lokho isiphetho kuzoba yini kanjani sizohamba nesithuthuthi hayi ngeke lapho bafethu ngeke lapho ngeke bafethu mina kwethu hayi bo mina mfethu bengafuni yini uyalwa yini hayi nangifi yazi mengasukuma la mina thina siyazwana hayi ngeke bafethu ngeke umyeka mfethu mfethu uyalwa uyangivimba mina nawe uyalwa uyangivimba wena uyalwa wena imali encane kangaka sasingaqatshelisa imali encane nje hayi ngeke mfethu asuki la ngihambele bafethu khipha kule mali oyenzile Yebo. izothuthu wena angisebenzanga kanjani usebenza every day nje wena ngaso uma ubuye emsebenzini angisebenzanga sengiyakutshela angisebenzanga okay ke lalela mfethu inkinga ke la nansi ngeke akwazi mfethu ukuhamba ngendlini yakho imali ingekho yakhe khipha noma okuncane ke ukuthi akwazi ukugibela kusasa ahamba yofesa yeah makuwukuthi awukhipha okuncane sothatha umbhede sithatha ifeni sithatha isitofu sithatha ifoni yakho sithatha iketela hayi ngeke angikubuze phela siyakutshela hayi bafethu ngeke siziqaqe ngisho amakhethini hayi ngeke bafethu ngeke lapho cha siyakutshela ngeke lapho bafana bakithi ngeke size sikhiphe ngisho iglobe uhambe naye usuyana angenza muntu nangu lo muntu ongivimbayo lemngani wenu hlala phansi hayi hlala phansi ngoba asiphumi la imalini uyabona namhlanje hlala phansi yabona namhlanje manje izoqhamuka phi yabona namhlanje izoqhamuka phi manje hayi awusenabo abangani ngabafonelwe iboleko uzalelwe intuthane endlini-ke namhlanje asiphuma seyindawo wena iyasebenza mina ngisebenzi kodwa hayi ukuthi ubala into zami wawuyithathelani hayi ukuthi ubala into zami sisi yabo emsebenzini lo muntu usengangena asafuna emsebenzi sengidinga imali back sesesithi isikhathi nginikeza lo 3 days asifune 3 days kumele ngiyofesa mina nginikeza lo 3 days uzokodwa yithuthu noma indlu leso iqoqa yonke le yeah lapha akho ephumayo imali yakho uzoyithola mfethu cha ngidinga namhlanje wena bafu uzokungiyeka kodwa kanjani hlala phansi sesiqatshaniswa imali saphumani bafethu sesiqatshaniswa imali ngicela bafethu angisakhona nanokuthi le mali lena ukhona abantu abaniyezela okusho ukuthi le mali wena owaye yini walwa kangaka yini walwa kangaka cha okusho ukuthi wena ubuze nalabafoni ubuzolwa ke cha wena olwayo wena olwayo ngifuna imali yami ngoba kade ungikhosa kade ungibalekela bafethu ngeke kodwa lezi enibalaga zenza lalela mfethu 3.5 kumuntu ongasebenzi iningi khulu lezi zinto enibalaga zenzeki kanjani lezi zokuthi khona into enzophuma nayo hayi imali yabona lapho ucela impumelanga bafethu ngeke ukubone lokho lalela mfethu
qala ngasi uyima baba nima baba ngiyathandela hayibo akathatha into zami phela baba beka iketela phansi ngithethe Sengikhathele lo. baba Sengikhathele mina. Ngicela ngiphumele. Ngicela ngiphumele. Ima uyalwa yini? Hayi bo, ngicela ngiphumele. Anginamuntu. Uzosungibulalela into zami nawe. Hayi akekho umuntu ozokubulala. Lo uzongibulalela into zami. Ayikho lona. Sengikhathele wena. Thatha ithuthu. Yeah. Hayi ngeke. Siyakutshela. Bapho okay. Asibafuna ukhisi ngoba siyasibamba. Ngiyathenga phela uphume. Hey, ngokofu wena. Hala mfethu. Yebo mfethu ngizobamba lo mntoni la. Abona sothuthu uyosikhokha ngempilo yakho mfana uyazi? Ayikho lento eshoyo wena. Lale imali ethatha. Woza mfethu. Ba, tetele la. Woza. Tetele lo. Tetele, miyeke. Uzosithola after 3 days. Wenzani Ufuna uphuma? Miyeke aphume mfethu, tetele aphume. Uzosithola after 3 days. Uzosithola after 3 days. Uzothola after 3 days isithuthu. Lo awusathembakele. Wenzoni? Awuqubula isithuthu sungalele. Sasiqubula sesikhathi sasiqubula. Soka wena la. Wena bengizolo. Bengizolo. Ayikho lo. Sihamba. Awuyeke wena lesithuthu sesithatha. Sihamba. Ngiyathanda kathanda imali zesiqubula. Yebo baba. Asibadinge ngisho okay baba. Unethi asifaneki Ndotakwahle ndoda. mamiyake wena yagula Siyidinga le mali. Fana batshontshayo phela manje. ayikho lo yesho ayikho Siyasiphendula. Siyasiphendula. Bona phela kithi lezo sithuthu uzosikhokha ngempilo yakho. Uzosithola after 3 days. After- Usukhokha imali yami. after 3 days mima baba webaba kahle kahle asilwi nawe ima asilwi nawe isithuthu asisithathi ngoba sisithathisa ukuthi imali angithi awunayo hey asambe ba Asikhulumeni mafana. yini esizoyikhuluma Asikhulumeni manje. yini esizoyikhuluma Asikhulumeni. Isona lesithuthu esizongikhokhisa le mali bafana. manje senze njani thina Mina ngidinga imali yofesa kusasa. imapesa awusiphatha Ahlale phansi sikhulume bafana. Isona lesithuthu esizongikhokhisa imali kofesa. ya i-right sifakile ya sesi-right ya oza kodwa uyabona ukuthi siyasithatha sihamba naso awungene ngoza Hayi asikhulumeni manje. sisitshele ukuthi Mina ngidinga imali yofesa kusasa. uyamuzwa umfethu into akhala ngayo uyamuzwa Hayi ngiyamuzwa. asilwi nawe hayi ukuthi sifuna ukuthi sihambe sithathe into zakho cha thina into esifuna imali kamfowethu kuphela asilwi nawe Nami ngiyalizwa. okay awuchazeke-ke ukuthi-ke yini othi asiyibuyele umfethu uyachazela ukuthi ufuna imali yokugibela kusasa uyofesa Yeah, ngiyaniswa. and ujani kati lelezini Bafethu dliwa amakabishi akwesichazi asikhulumeni mina. Akukho nokuncane engakuvezela khona ukutshengisa ukuthi ongakanani phela okuncane kumele mhlawumbe ukhiphe noma mali imfesha 200. Ukuze ngikwazi ukugibela. After 3 days kusozokhipha ke. ngeke ku-200 semncane Yankulu. ncane hayi ngangilimazi phela kakhulu. nike noma 1,000 Nakhona lapho siyacabanga. bese siyacabangela angithi from malini from 3.5 uthi mnika 1,000 ukuthi akwazi ukubamba umoya
for lo 3 days. kusale 2.5. Ngiyalizwa lapho bafethu. Kodwa enginakho yebo akufiki le 1000 kodwa mhlawumbe mangashaya u5 at least later ngingayenza iplan ngoba kuyena umuntu okude. Nginikeza lokho nakho ke njengamanje ngoba awusathembekile. Sibone ukuthi wenze njani. Awusathembekile. Nginikeza lokho nakho ke ngizobe ngibuye ngo5. Yebo. Safaka imali ngaphansi kwebhedi. Uma ngathi udayi later mfethu khona ngizokuzama ngakho mfethu. Later khona ngizokuzama. Ngizokwazi ukugibela la. Yokudakela lo muntu umbuyisele imali yakho nginika 30 rand. Ungayenzi lonto. Ima ungathatha umbuyisele sizokhuluma later ngizobuyisele imali yakho. Ngizokunikeza later. Sizosebenza la baba kanti wena uzokwenzani la? Mfethu mfethu. Kade sazwana. Bamba 1000 neminimum 8000 engidingayo bamba ke la. Ngeke sisukele kude kanti sisuke later. Yini omnika u30 rand? Jathi ngoba uthi uyawufesa. Uyabo. Later mfethu ngizofika kuwena mfethu. Ngiyazi endlini yalombheni mfethu. Mfethu. Ngiyacela mfethu. Mfethu. Mfethu Uzohlala ngathi la wena. Musu uzosenza ilima wena. Cha kodwa bafuna ungahambe nqola. Iyona ezongikhokhisa le mali bafethu. Mfethu. Imali le yaduyisho. Cha ngishilo ukuthi angakanani sengenzela ukuthi mhlawumbe uyobuza nonkosikazi mayebuye later mhlawumbe le ndoda isilele kodwa ngizoyenza iplan. Akungakanani imalini le? Ngizoyenza iplan bafethu. Imalini le? Bafethu. Imalini le? Ngicela. Kumele ngithengena nesinko, ngithengele izingane. Bafethu ngizocela ukuthi lokuthi usithengelana mfethu later mina bese ngifika kuwena ngo5. Cha mfethu. Ngesikwazi. Okay, sicela ufike kuyena mayisethatha isithuthuthi. Uzofika kuyena uzomnika Cha inkinga kumele ngihambe ngaso. Hayi cha. Uzogibela ama-taxi. Uzogibela kona lo 30 rand ama-taxi. Amajita akho la ohlala uphuza nawo. Na ikhanda lemfele. Kade ngikhosa lo. Bafethu. Awu, asambethe. Ngizwe noma makhelwane bafethu. Hey, okofwe. Asambethe.